Sanibonani. Ngathemba niyaphila nonke. Bekade ngilalela live la osiqiniseko nje nabanye abafowethu kukhulunywa nje laphana mayelana nodaba lukamenzi. Mayelana nodaba lukamenzi. Besho nje ukuthi hhayi balinde isinqumo sikamenzi. Besho nje kuvela nje konke nje izinto ezenzekalayo mayelana nomcimbi ozoba khona. Ukuthi ugcine manje uhambe wazafika ezweni ukuthi manje ngathi sekunomsindo khona. Mina engakuphawula nje kahle kahle kubaculi bakithi, angathi sekungene kakhulu abalandeli balawula kakhulu abaculi. Bayakhohlwa ukuthi umculi naye uwumuntu ekugcineni. Yabona, umculi naye uwumuntu osiculelayo. Akusho ukuthi umculi akasumuntu akayifili iphini. Umculi wenza konke okuzokuwe nje kumlandeli. Uyacasuka, uyajabula. Njengoba nje manje uma efikela ukudinwa kwabantu aloku bebhizi bemhlokoloza ngendaba nje engathi ishumi yakhona. Yabona, ngoba wakuveza ukuthi yena uyakhomenta nje akanankinga nokukhomenta. Ngeke futhi manje agadeke amakhomenti akho ukuthi sekhomente kubani lo ongafunwa abantu. Angeke uma bekhomente kimi uMezi kanti mina angifunwa abantu bese kuthiwa ukhomentelani kumshofu ngasemfoni. Yini lo nto le? Kahle kahle uMezi ufela lokho ukuthi wakhomenta nje. Kodwa nathi sababhemu madoda, ngathi sikhomba ukuthi siyahluleka. Iyahlule i-Ladies House. Mangabe nokuthi ngempela sizovumela ukuthi ngempela i-Ladies House lihlule ngendlela ukuthi manje lihlolwa kuphusha lo mfana ngamavoti. Yabona, nesimo sokuthi manje sithi hhayi vele sesithela umzimba phansi sithi hayi vele abantu bayavota. Hawu, nahlulwa yini ukuvota madoda? Yabona, ake sikhulumeni ukuthi sivotile, sahluleka sivotile. Mina ngithi kahle kahle uMenzi akaqhubeke angenele umncintiswano. Sivote, sihluleke sivotile. Yabona, ukuthi angathi kungenziwa iy'nhlelo mhlambe zokubala kwamavoti ukuthi wonke umuntu uyaneliseka, ngoba kona bukhona ubuqhophololo engibona ngathi bungaba khona laphaya. Njengoba esho noMenzi ingavota nje abantu kodwa yena akaboni ewina. Shuthi naye ubona yona lento ukuthi ngenzeka kube nobuqhophololo ongaba khona laphana ngoba phela nalo umcimbi uphethwe omunye umgulukudu ngeke sikufihle-ke lokho. Uphethwe omunye umgulukudu naye ongazazi noma umhleli umcimbi noma umlandeli abaculi nje, uyabona nje kahle kahle bafethu nje lento nje isimoshakele. Imicimbi siyilawula abahleli bayo nabantu ukuthi kwenzeka into sekuyazi ukuthi okay right ubani ozowina ubani ongeke wina. Lona ngeke simwinisa, uma simwinisa sojabula obani. Kumele silaye lo ukuze kulayeke nobani. Enye into futhi mhlawumbe ayikho malana nomculi kuphela, ukuthi kufuna ukulaya umculi kunye nabangani bakhe kunye nabathize. Nje angazi ngayichaza kanjani, ngiyafisa ukuyichaza kona kodwa nje iyangihlula. Kodwa nje engikubonayo mina yilokho nje nemicimbi siyamoshakala. Esekho imicimbi njengamanje phela manje iyajabulisa, isezingeni. Yonke imicimbi iyakhalisa. Uyobheka umcimbi ongelovi kwaba nezikhali. Imicimbi nje siyakhalisa, imicimbi akusahambi ngendlela right ngoba sekugamanxa kakhulu abalandeli. Nanawo lento yamavoti mina ngazi uma iba khona impela ishoyo ukuthi makubalwa kubalwa ngendlela e-right yini, amavoti afikela kubani, awekho la voti alahlwayo. Lokhu uzokubamba kanjani? Kahle kahle labantu nangabe kunokuthi mhlambe bafuna ukwelisa umuntu owenze kahle, yini ngake thathwe amajaji kuthiwa awajaje amajaji. Yabo, mhlawumbe amajaji awu ebewugwede nje amajaji engabe straight, engabe u-8 ngoba usuke ufufule kuthiwa i-draw, ebewu-7 kanje bese kubheka ukuthi i-4 ithini i-3 ithini, nika umuntu into yakhe. Yabo, siya-understand-a ukuthi-ke benzela nabo ukuthola imali ngamavoti, kodwa lokho kohlezi kubakhathisa njalo abaculi nabalandeli ngoba sisuke sazi thina ukuthi nangu umuntu ngengoma yakhe ofanele ukuwina. Bolenza nini iqiniso lokusiza abaculi ukuthi no lo mcimbi
asifuni yona imali, kodwa sifuna ukunika umculi ofanele into yakhe, yabo, kujatshwe. Manje yonke into bayenza ngabaculi benza ibhizinisi futhi izisu zabo, yabona. Ekugcineni manje abaculi bona bengatholi lutho abaculi, namandla abo abaculi yofutha amaphokethe abo lokhu, hhayi sifukule abaculi futhi abaculi kamasimba abaculi vele abaculi bayaziwa vele abaculi bayaziwa vele uba ngabaculi, siyabazi thina, bayaziwa yonke iy'ngoma zabo ziyadlalwa, bayaziwa nje omenzi, bayaziwa nje bonke abaculi abakhona, oLimited siyabazi. Ngifukula baphi abaculi ngapha la, kusibona amavukane nawabeke laphaya, yabo. Manje ngifuna nje imali ngabo, yini ingathathi ikhwantamu unike umuntu elimfanele kujaja amajaji, lokhu nifuna imali njalo nje, nenza imali njalo ngabalandeli niseziphuphu nabaculi. Hhayi, mina lento iyangidina kahle ngoba labahleli bemicimbi ibona imgulukudu kahle kahle, yiyo imgulukudu ehlela imicimbi laphana, yabona. Siqiniseka uma ngabe unje wena lento lekufana ngabe nje vele uyalayo kahle, lento nje into nje ebhedayo, into nje yokudestroya imicimbi yoSimdola. Awushidi imicimbi yonke lento le, awukazi nje umcimbi nje ujabulisa abantu konke nje ngompucuzeko. Le micimbi nje iyabheda nje, ake kulungise imicimbi nje ibe sezingeni eli-right, yabona. Ke kucatshwe labaculi kunokuthi kucatshwe becabangele bona bahleli bemicimbi, ngoba abakhokheli abaculi bayakhala, baqashe iy'moto beye emcimbini bengakhokhelwa, kodwa imali bayitholile. Izibhozo zibaxhasayo, bephinde bethole imali yamalandeli yongena emagethini, bethole imali yamavoti, bese kuhlokhokhelwa abaculi. Hhayi madoda, kahleni chaphazeka thina abalandeli, chaphazeka abaculi, chaphazela iziqumama lezi ezithi isili. Mina lento ngiyayibona nje imoshakele nje kahle nje, total imoshakele. Kufana nje ufuna ukuthi ukhwantamu uyedwa umenzi, ngale kwalokho useke.